kade ngibuka nje lempilo sesiphila manje ukuthi bonke abantu njengamanje sebephilela icontent. Ngaso sonke isikhathi abantu nje sebecabanga icontent. Ngibukile lapha ngibukeke nje ngisho efonini mangisuke nginesizungu ngibukela ama video lapha ngibuka umfana nje uthola ukuthi khona nje ade ngicela ukuyibuka ngibona umfana eshela intombazane ihamba noma wayo eshela nje kodwa yena engqondweni yakhe vele bese emqondweni ukuthi wenza icontent. Kodwa thina esikhulele emakhaya le yanto leyana sibona iyihlazo. Ziningi ke nezinye izinto nje ezenzakalayo lapha emafonini engamahlazo kodwa zenziwe egameni le content. Kunento nje esize yaphupha ebilokhu itrend nje impela la khona umuntu omdala ebanjiswa ifoni kanti lapha nakusuke kudlaliwa irecording. La khona lo suke efona kube ngazuthi uthi ufuna umnikazi wefoni mayithi uyaphika umuntu omdala ukuthi akekho bese yaphendula le ethi uyababona njengoba belaphana bese emthuka ngenhlamba ezesho nokuthi uzosuke eqabaze yena ethi noma ephendula ke lo umuntu omdala lo ngoba phela usuke ejela ukuthi ukhuluma nefoni igcine le recording le isikhuluma esithi usihlama wena bese izelela ke nangezinye inhlamba. Yonke le yanto leyana isuke yenziwa kuyicontent kodwa kusuke kubhlungu kithina ukubona umuntu omdala ethuka kanjeyana ethukwa umuntu osefonini ifoni ngoba yena usuke ebona ngazi ukuthi uthuka ngempela engazi ukuthi udlala irecording. Kuningi kakhulu engabhala okunye nje ilokho esekuze kwadlula impela lokhu kunede kuhlangana nomuntu nje bese ebhunywa ngamanzi kungakhathaliseki noma ingane noma umuntu omdala. Yonke lonto leyo yenziwa egameni le content. Kodwa zonke lezi zinto lezi zibiza amabhadi neziqalekiso ukuthi abantu beyiphathe kanje kubantu abadala kodwa bona bethi benze content kodwa babhizi baqhaqhaza abantu abadala.